Yiba nempelasonto emnandi nephephile yePhasika. Ake sithathe imizuzu embalwa kule Phasika ukuloada i-IP ye-ecosystem. Siqinisekise ukuthi abathandekayo bethu bazokwazi ukufinyelela kudatha ebucayi. Vikela abathandekayo bakho ngokubanikeza imininingwane efanele nolwazi. Sidinga ukuzibophezela, ukuqiniseka, ubuqhawe, nothando lwabantu bethu, njengoCaptain Traoré waseBurkina Faso. Lokhu kuqala ngokuvikela esibathandayo umndeni kanye namanethiwekhi ethu abaseduze nathi. Ukuqinisekisa ukuthi bathola lokho esikushiyile esibakhele khona. Lokhu kuqala ngokwabelana nabo esikufundile empilweni. Sisukele lapho sithuthuke siye phambili. Sicela nibe nempelasonto yePhasika ephephile futhi ebusisekile nabathandekayo benu. Imithandazo, inkonzo nesikhathi somndeni. Yazisa inethiwekhi yakho nge-ecosystem. Ake sivulele iphrofayili yawo wonke amalungu omndeni kule Phasika. Khona bengaqala uhambo lwabo lokwabelana nesizukulwane esilandelayo nabathandekayo. Wonke umuntu uyazi ukuthi imithombo yezokuxhumana iyabhekwa. I-social media. Ngokwakha i-ecosystem nemiphakathi. Ama-community. Sakhe indawo ephephile. Lapho ungabelana khona ngokuhlakanipha kweqiniso, ukuqonda, ulwazi nemibono nesizukulwane sakho esilandelayo. Ngaphandle kokwahlulelwa, ukuhlukunyezwa noma ukushushiswa. I-ecosystem akulona iqembu lezombusazwe, kodwa ipulatifomu yendawo ephephile. Qala ngalo leli Phasika ukulayisha idatha yakho. Uthathe isinyathelo manje, hayi ukuhlehlisela olunye usuku. Thatha le package yokuqala ka-R50 kuphela ngonyaka. Ngemuva kwezinyanga ezingu-12, uthathe isinqumo sokuqhubeka ngayo lena noma. Thatha isinyathelo manje uzivulele amathuba angenamkhawulo angapheli.